Manginibikelele makhaya nginilethele lo mhlahlo wesimo sezulu. Mbukeli sawubona umsingo obandayo ongasentshonalanga nezwe namhlanje njengoba nizibonela ngethombe ze-satellite kanti uzohambisana amathuba emvula angaba u80% esifundazweni iKapa lodumo ngo80% aba u60% maphakathi esifundazwe sase-Western Cape kanti Eastern Cape khona azobe awu30%. Lizokhithika ke mbukeli izulu namhlanje ebusuku endaweni eziphakeme Northern Cape nase-Western Cape kanti ixwayise nangemvula enamandla ezohambisana nekhukhula eKapa lodumo namaphethelo kanti ngasempumalanga nezwe esifundazweni KwaZulu Natal enyakatho amathutshana nje emvula engaba lapha nalapha ikhuphukela endaweni eziseningizimu nesifundazwe impumalanga libalele libe lihle maphakathi nezwe namhlanje ebusuku kanti ke nakusasa asazoqhubeka nje bemahla amathuba emvula angafika ku80% eKapa lodumo imvula enamandla engahambisana nekhukhula likhithike endaweni eziphakeme Eastern Cape nase-Western Cape nakwezinye indawo ezimaphakathi nesifundazwe i-Eastern Cape kanti nomoya uzothanda ukuvunguza ngamandla ngasogwini ngenxa yomsingo obandayo ongasesifundazweni i-Eastern Cape kanti maphakathi nezwe lizothi nje sika ngamafu uma uvunguza ngamandla ngasenyakatho mpumalanga nezwe isimo singabhethela umlilo wequbuli kakhulukazi esifundazweni Limpopo nasempumalanga kanti ngenkathi ntambama amathuba emvula ngaba u30% esifundazweni KwaZulu Natal nangasempumalanga nesifundazwe impumalanga amazinga okushisa phansi namhlanje ebusuku liyabanda ke mbukeli nje uma uzibonela angaphansi kweqanda eKimberley naseBloemfontein kanti esifundazweni eGauteng eJohannesburg u10 degrees kube u12 degrees ePitoli kanti esifundazweni KwaZulu Natal fudumela kamnandi ngasogwini liphole kodwa maphakathi nesifundazwe ngo8 degrees eLadysmith liyashisa ke mbukeli likhathela isingubo emusina ngo17 nasePhalaburo kanti esintshonalanga nezwe izobanda ke mbukeli kusasa ngenxa yomsingo obandayo eSutherland u5 degrees kube u10 degrees eCalvina u13 degrees eKapa lodumo kanti esifundazweni Eastern Cape nakhona lipholile maphakathi lifudumale kodwa ngasogwini nje uma uzibonela ku23 degrees ePort St Johns fudumela kamnandi esifundazweni KwaZulu Natal kanti nalapha esifundazweni eGauteng 24 degrees ePitoli kube u22 degrees eJohannesburg likhipha umkhovetsheni esifundazweni iLimpopo nje uzibonela ku38 degrees emusina ngizobamba lapho umhlahlo wezulu emakhaya nginifisela ubusuku obuhle.